singakanani ngobekeze ngomisitha zami singakanani ngobekeze Sanibonani uGogo Mseleku lo okhulumayo. Ngiyazi baningi bamaziyo uGogo Mseleku nabalandeli bakhe abamlandelayo. Baningi kakhulu. Namhlanje ngiza nelinye iphuzu engizovela nalo kubalandeli bami. Kunenkinga la ezikhona abantu mayelana nezezimali. Uthola ukuthi umuntu uyasebenza kodwa imali akayiboni. Uyahola kakhulu imali ayihola, athi angayihola nje waqala ukuyithinta abona imali yakhe ngathi sinyamalele noma akasayiboni beke wangena esitolo omunye uthola ukuthi akasayiboni. Omunye mhlawumbe uthola ukuthi unenkinga yokuthi uyadayisa imali uyayenza kakhulu. Kodwa ngalesi sikhathi imali eyenza ugcina ngokuyibona ngalesi sikhathi ila kuyena ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi uma kwafika mhlawumbe ekhaya wayithatha wayibeka waqala nje wathi uthinta mhlawumbe lonto ezimbala uyabona imali akasayiboni kube sengathi imali mhlawumbe idukile noma mhlawumbe ingabe intshontshiwe noma kwenzekeni. Abanye-ke kuyabenzeka vele emzini yabo ukuthi kwesinye isikhathi uthole ukuthi umuntu ufika nemali uyibeke la etafuleni. Uyabona imali yakhe engathi ayisaphelele. Ake ubheke lapho ukuthi imali yakhe ayiphelele nje ngase kube mhlawumbe isholephi noma ithathwe yini. Ke uthi ukubhekisisa lapho ukuthi ngase kube kwenzakalani. Yonke leyo nto sihambisana nako ukuthi imali kusho ukuthi ayivumi ukuthi ibe khona kuwena. Ayivumeli kuzona zonke izinto. Umuntu wesimama uthandana nomuntu wesilisa usebenza kahle uhola kahle ubone ngisho i-payslip yakhe ukuthi uhola kahle kodwa akaze akuphe ngisho u-10 rand. Uzibuza ukuthi hawu kodwa lo muntu ngoba usebenza kahle kangaka kungani nanga ngiphi ngisho isente noma uthi uyayicela uthole ukuthi hayi uyaziba nje athi hayi mama ngisazobona noma hayi ngisazobona kuze ubone ukuthi ayikhona kugcine kuzibili angakwazi ukupha imali. Kodwa umuntu uyabheka noma uxoxa nabangani bakho bethi hey thina siyaphiwa imali abantu bethu basebenza kahle nawe uxoxa ukuthi usebenza kahle kodwa akaze angiphe ngisho isente. Ikhona inkinga ekhona obhekene nayo. Ngokulandela-ke ukubuka iy'nkinga zabantu abasuke bebhekene nazo ziningi ngohlobo lwesimanga. Omunye umuntu uthola ukuthi uyasebenza mhlambe uyayishayashayela nje intwana encane. Uzohamba nje meke wangena lapha nje efuna khona ukuyoceda nje ukomba ngento encane uyabona imali ayisekho-ke sengathi simnyamalalele. Kunento ethize mhlambe siyithathile noma mhlambe usukhuthuzi akenziwe lutho. Yingoba nje naku akuvumi. Abanye abantu benza kanje ukuthi umuntu noma ehambe kumuntu eyocela usizo lokuthi amenzele into ezokwazi ukuthi ilethe imali kuyena. Athi mayefika kuyena athi nje ngicela ungifike nje ungishaye nje iy'nhlanga zemali. Hhayi-ke thina ngokulapha kwethu nokuthi phela mhlawumbe abanye abantu bathola ukuthi udapha imali. Usezoba nathathe lowo muntu wakhe agabe lo muntu. Akasangeneleli kuyena ukube abheke le nkinga akade yisho ukuthi ingani imali yakhe inyamalala. Kungani imali yakhe beyibekile ayibone ngathi ayisaphelele. Kungani mayiholile eke nje wafika nayo imali ayisekho star. Yini eyenza leyo? Ake silandele lezo nkinga kuqala ukuze sikwazi ukubona ukuthi masoshala uhlanga mhlasimbe ngabe njani noma mangifika kumuntu ozongenza lolu hlanga. Ake ngicela ukubuza kuyena ukuthi ayikhona enye indlela kuqala angakwazi ukuthi angisize ngayo ukuze kwenze ukuthi le nto engiyenzayo phela ibe yimpumelelo. Ngoba kubalulekile phela into uma uyenzile ukhipha imali yakho ibe yimpumelelo. Mina-ke ngesami isisombululo lapho kulabo abantu abanalezi inkinga esengithe ngazibala noma ngaba ngizibalile zonke nawe usungayithatha yakho uyincikise kulezi nkinga ngoba neyakho nawe vele icishe ifane neyalaba ngenkinga yemali. Ake uzincikanise nalaba abanale nkinga engizibalile engingabalekanga yakho. Uma ngabe kuwukuthi wena uza kumina uzokhala ngenkinga yohlanga lemali. Nakho okunye bese cishe kungilibala engifuna ukuthi ngikusho. Lolu hlanga lolu alunagazi. Lolu hlanga lolu alisona isithwalo. Lolu hlanga lolu hayi ukuthi uma sengikushayela lolu sokhona izinto zakho iqaqeka zivuleka kahle ukuthi mhlambe khona kuzobuye kuphele noma kunyamalale. Akho gazi lomuntu, asisebenzi ngegazi lomuntu, asisebenzi ngalutho ngento ethize eyubungozi. Cha, ayikho sisebenzisa ikhambi nje kuphela. Sisebenzisa isihlahla kuphela. La ekuyisona esikwazi ukwenzela zonke lezi zinto ngoba nawe uyazi ukuthi uma izinto zakho soyivele zingekho right kahle azikwazi izinto zakho ukulunga. So ngalokho mina uma ufika kumina uthi wena uzokwenza lolu hlanga lemali. Kumele mina njengomuntu olaphayo noma njengomuntu owubani kumele mina ngithole ngibe nomuthi engizowuthatha
ngizowuthatha kuqala ngithi wena hamba uyogeza ekhaya ngalomuthi noma uqume ugeze bese ubuya mhlawumbe emva kwey'nsuku ey'ntathu uze kumina ngizokwenza lolu hlanga. Okay, ngiyazi ukuthi nawe nombuzo ngaphakathi uthi hawu njengoba ugogo ekude kangaka mina nami ngikude kangaka okusho ukuthi mina kuyofanele mangiyagogo ngiyofuna ukuthi angenze lolu hlanga kuyomele ngigoduke mhlawumbe njengoba mina ngila eThekwini ngiye le kude endaweni ey'thize lapho nalapho ukude khona wena uyazi ukude kuphi kunami njengoba mina ngila eThekwini kusho ukuthi kufanele ngibe ngibuyele emuva ngibe ngiphinde khona futhi ngiyofuna lezi zinto nakuba ngeze. Cha, uma wena kuwukuthi ukude ngaleyo ndlela leyo elapho kutheni ngeke vele uzokwazi ukubuya ngoba ukude kodwa kulo oseduzane ngizokwazi ukuthi mina ngibe nawo umuthi wokuthi ngikwazi ukuthi ngiqale before ngikwenze lolu hlanga ngikugeze kuqala. Uyabo njengoba ngigeza ngikususa zonke lezi zinto ezikuwena ezenza ukuthi le mali noma ngabe kuthiwa wena uphuphe uwini lotho noma uphuphe uthola imali kunabantu abaphupha imali beyithola ngamasaka uthola akaze ayithola imali futhi ayitholi mawubheka yini eyenza leyo mali ugcina ungawutholi ingoba naku kusho ukuthi kunento ethile kuyona le bambele inhlanhla yakho kube ivuleke. Yingakho ngithi uma ngizokunika lo muthi ngikunika ngisho nomuthi wenhlanhla ngisuke ngifuna ukuthi zivuleke izinto zakho ngiphinde ngibe nomuthi wokudonsa imali engikunika wona kwenza imali yakho idonseke bese kuba nenhlanhla bese ikwazi ukufika kuwena imali lo kade uyiphupha uthola ukuthi ayifiki inhlobo kuwena lokhu uyiphuphile nje uhambe uyobheja uhambe uyokwenza izinto kodwa ayifiki kuwena le mali kodwa wena usoloko uyiphuphile. Mina-ke esengizokusho kuwena kufanele wena mawufika kumina ngiyakuthatha mina ngiyogeza kuqala kuyimande ngoba wena ufuna ukwenziwa yimina qobo lolu hlanga ngizokugeza kuqala bese ngiyahamba ngiyokushaya lolu hlanga ukuze wena waneliseke phela kulento uyidinga yenzeke ngenhliziyo yakho ngoba inhliziyo yakho ubuyitshethi mina ngizokwenziwa ugogo yebo ngizokwenza kodwa ngizoqala ngigeze kuqala kodwa wena oseduze kuhamba usebenzise lo muthi kuqala ubese uyabuya uma ukude ngiyakuzwela ngoba ukude usazokhosteka kakhulu ugibele ngizokwenzela umuthi engizokwazi ukuthi ngigeze ngawe khona la uma ufika uma ngiqeda ukugeza ngizobe futhi ngikhuleka nje kahle kamnandi ngikutshela ukuthi ngiyakuhlambulula abantu abadala beze kwena begezekile nalezi inhlanhla zakho lezi abakupha zona abazivule phela bakuphe namhlanje ngibese ngiyahamba nawe-ke ngiyakugeza maqeda ukugeza sengiyahamba ngiyokushaya uhlanga ngikunika ngisho lo muthi wenhlanhla ngikunika lo muthi wokudonsa le mali phela ehlala ikusikaza kodwa ingafiki kuwena izinto zakhe emva kwalokho ziyavuleka. Imali-ke ukuthi uyithola ngayiphi indlela uyithole kanjani yithonge lizokulethela leyo mali wena uzukwazi ukuthi cha khona imali ongayifuni noma khona imali kanjani mase ifikile imali wena uthola imali musulokhu uyithola phela kuzofanele futhi ubonge ukuthi cha hayi ngiyabonga bandla into zikagogo zangisebenzela kahle kuba njalo nje uma ufuke uye endaweni usizakalile ngoba yini usuke ukhuthaza lela thongo lalowa muntu elakwenzela lento kube lifike likhuthale ngempela lazi ukuthi wena umuntu okwaziyo ukuthi uma umuntu ekwenzele into kahle yaqonda kahle uphinde ubuyele back uyosho cha hayi ngiyabonga gogo izinto ongenzele zona zifike zenzeka exactly kungenzeka futhi lolu hlanga kube ukuthi wena ubungasebenzi futhi bayabona nabantu bakho abadala ukuthi indlela ongathola ngayo imali asikutholisa umsebenzi angithi ayibona le usuthola umsebenzi ukusebenzisa le mithi yenhlanhla yonke ngoba izinto zakho sezinjani sezivulekile usuthola umsebenzi ngoba imisebenzi ethu ukwazi phela ukuthola le mali la abahlali bekhombisa yona wena ungazi jet noma uphupha leli saka uthola uzotosha lesaka vele sekuyisaka lele letha kwena sekulethwa le mali ngoba usunokumsebenzi ukuthi ukuze ukwazi ukhola imali. Okunye ke enginazisa kona bakwethu eGoli ngizonitshela angamemezeli njengamanje ngoba angayiqophi idate ukuthi ngizwani kodwa mase ngishilo ngizobe sengiyanitshela ukuthi kuzobe kuyinini engingafuni futhi nikhohlwe noma ningakwazi engifisa nje ukuthi nikwazi ukuthi kunomuntu aheka inamba yami lo muntu uyayisebenzisa inamba yami uyisebenzisa azenze mina ngicela ukuthi abantu abasuke bekhuluma nami balalele ukuthi bakhuluma nami noma mina ucingo umuntu mengidinga umfana osuke ezongibambela ucingo usuke ezonginika kwesinye isikhathi uma kusuke ngikhona ethi ngibhizi nje ngibhizi ngento esuke ivelise egcekeni noma ngabe kusuke nginomuntu esigodlweni usuke ezonginika nje uma ngithi mina yebo ngikhona qhubeka naye ngisebhizi ngicela ukuthi uqhubeke naye ngoba ngenzela ukuthi wazi ukuthi yena uma ethi ngisebhizi vele mangikhona ngisuke ngikhona ngoba uzokutshela ukuthi ngikhona kodwa ngisebhizi methi umuthi wena akanginike kancane ngizothatha ucingo ngenzela ukuthi wena uze ukuthi mina bese ngilibuyisa ke ngiqhubeke nami ngiqhubeke nalowo muntu mhlambe bengikade kukhona bengikwenza ngayo ngoba ngisuke ngifuna ukuthi nonke nikwazi ukuphila nilapheke ngaphakathi ngoba lo muntu lo ufika kutshela ukuthi uma ngabe ukuthi ufuna into wafona le namba kuyena akutshela ukuthi ugogo uyabhukisa angibhukisi
uma uza lekhaya angaze ngitshele umuntu ukuthi kugcwele bhuku ukuze wena phambili. Ngithi ube phambili ngani ngoba ngisebenza mina umuntu ofikile ngiyamsebenza ofika ngiyamsebenza. Uma ufika nawe uzolinda ulandele lo mlandelayo ufike ngisebenza. Angisho ukuthi bhuka. Futhi angaze ngisho kumuntu ukuthi wena njengoba ufune lo muthi lo ngicela uqedele imali khona ngoba sengicabanga omunye umuntu engizoqedela wona. Lo ngizokhuluma nawe kahle makuthi bekufanele ukuthi uthole omunye umuthi. Ngesikhathi sisakhuluma nawe ngitshela ukuthi cha njengoba kanje kanje bengibona bekufanele uthole umuntu kanti uma unawo amandla kodwa ke ngizokunika lo muntu onamandla ukuthi wona isigebenga sikusho lokho ngoba sifuna ufake imali manje ungaze uphuma uhambe uyitsheleka ngoba ufuna uyifake manje. Ngisho ukuthi nje qaphelani bakwethu usezibiza uma ufuna i-account uyibhala ngokuthi uMseleku Dube. Kodwa uma usufaka imali ithi Dube imali ngoba lapha emabhenki ubhala uDube lo Mseleku ufaka ngoba ulandela lesi sibongo sami ngoba uzwa mina mangitshela nini ukuthi mina esami isibongo uMseleku. Ngicela ukuthi uma uzofuna ukuthi mhlawumbe ufake imali kwi-account yami NP Mseleku noma Mesisi Mseleku ungazike naso mase sojika siwo Mesisi Mseleku siwo bantwana nina lalelani nezwi lo muntu elikhuluma naye. Nilalele nibheke nema-account akakwazi ukufana nangengozi. Nibheke ama-account wami ngoba afakiwe lapho. Ngicela ukuthi nilalele bakwethu niqaphele ningabambeki ngoba nakumina kubabuhlungu senibambekile ngoba kahle kahle phela nabalandeli bami uma usukhala usuthi usunenkinga kanje kuyazwela kumina ngiyathinteka kodwa yikho into engingayenza ngoba imali sungayilethanga Gogo Mseleku. Ngiyabonga kakhulu makhosi amakhulu Thokozani siyabonga.